Kasi to kasi family molweni ma-Afrika umkhulu wabazukulu uDr Lwazi Nqetho ongumongameli wabantu ungumongameli weK2K ezomndeni siyabonga siyathoba si recap nje for yesterday yesterday besisemlazi ngobuningi wonke ama non-profit organization asemlazi namaphethelo kwesika Thulani Miyeza eAfricom lapha kaPhi I know beku right kakhulu beku meet and greet ukuthi nje sike sihlangane as non-profit ama NGOs nama NPOs and etc. Siyabonga Thulani kakhulu mfowethu ya umsebenzi owenzile mkhulu even sinawe last week in Joburg besikhuluma yona lento ukuthi kuhlangane ama non-profit sibone ukuthi siphuma kanjani izolo kube kuhle kakhulu biningi ke leadership ebesiyimemile ekwazile ukuvakasha ebesisonke siyabonga Africom iza kahle kakhulu and kune launch ezayo enkulu ezobe yonganyelwe uyena umkhulu siyabonga na kwi leadership ebisishutha nje ya abafowethu abenza media coverage la kakasi to kasi push plan ne media coverage yakhona kaThulani Africom media coverage kono Afri food lapha kono Afri security and so forth sizoyisebenza ke kakhulu kuyigqamisa yonke le yanto eyenzeka lapha kaPhi siyabonga baba Miyeza bese siveza ukuthi I know ngesonto leli la kusasa ke esiyakulona iweekend lesiyakuyona umgqibelo usuku olukhulu in fact iweekend enkulu ngomgqibelo kuzobe kune fundraising khona la eShadows ku fundraiser sithenga izicathulo sihambise ezikoleni kuzobe kune birthday ke ama birthday abantu abaningi ke not umkhulu kuphela ngoba sibuka ukuthi nje asithatha ama Gemini starting from umhla ka 20 May up to umhla ka 21 June nabo Miyeza oThulani baphakathi ngoba I remember ukuthi umhla ka 14 uSkhindi intwana yami umtimande uphakathi ngithi umhla ka 19 uVKG uBin Laden uDJ wethu ngithi umhla ka 3 or 2 or something umkhulu umhla ka 9 baningi nje wonke umuntu asizeni ngobuningi guys kungenwa mahala yebo impela cha kwenziwa ifundraising siya fundraiser to make sure ukuthi abantwana bethu bayakwazi ukufaka izicathulo abangathatheli intweni abaye ezikoleni siyabonga siqoka kahle nje siqokela ukuthi hayi sizodansa kuzodanswa kakhulu ngalolu suku sihlanganisa maningi ama organization azobe khona lo mcimbiso besiwenza nayi Africom no impela sothenga ikhekhe elikhulukazi elizodliwa yiwona wonke umuntu siplug usisi wethu ozokwazi ukudayisa ukudla niyiphatheleke iziphuzo guys zokucima ukoma bese niyiphatha kahle ke isecurity izobe ingangobaba umkhulu yona into afuna ukuyiveza bese sidlulela ke ku9 August guys u500 contribution yakhona ngiyacela ukuthi niqhubeke nokwenza sizo support osisi bethu i-dress code yakhona ke it's formal size ngobuningi sizo supporta imbokodo khona eShadows ngiyacela uyathoba umkhulu bese veza ke nendaba yase Swaziland ukuthi kiwe eSwazini guys nansi poster uyayibona futhi ya ne contribution iyenzeni guys sokwazi ukuhamba ngobuningi bese siya kwisama white party odumo it's 500 rand ingomhla ka 16 December nayo futhi izobanjelwa khona eShadows lethu mhlambe ke zonke inhlelo nizodeni ithola abafowethu bese siveza ukuthi cha la kakasi to kasi siyabhala maku Monday kubhala ama advocate abhala umthetho ukucacisela wonke umuntu sibaningi ke guys maku Tuesday kubhala umkhulu uDr Nqetho abhala leadership ne character maku Wednesday kubhala art director wethu umama Mabongi Magwaza abhala art njengoba namhlanje ku Thursday kuzobhala uBhekizika lala isazi sethu sezomthetho sibhale uschool governance konke kuhle ngathi guys akehle umkhulu
Mamamkhulu.